Namhlanje silana e-Civic Center eToti la besohlanganyela khona nomama abangabafelokazi ngoba usuku lwabo namhlanje umhla ka-23 June kuba usuku lwabo olugujwa umhlaba wonke. So nathi ke la sigubha lona lolo suku sinabo. Sisuke ke sizoqwashisana, sisuke singaligubhi ngoba siyazi ukuthi ngasikhathi kwenzeka kusuke ngekhona isikhathi esihle. Kodwa suke sesizobaqashisa sesikhuluma nabo ukuthi baya kanjani phambili ngezimpilo. Ngasikhathi kuhamba abayeni babo kusuke kuhamba abantu abangamaphila emakhaya abakwazi ukuthi bondle. So kusuke sekusele naye ke umzali owesifazane lo oshiyeke ngemuva ukuthi akhulise abantwana abondle futhi baze bafike emazingeni la okwezokade bezokwazi ukubabeka khona benomyeni wakhe esaphila. Bekukhona oSARS bezobatshela, kukhona amabhenke ezobatshela, kukhona no business support uzobatshela ukuthi iziphi izinto abangazenza ezikwazi ukuthi bakwazi ukuziphilisa. Nabo ke bakushilo engikubuyisela emkhandlweni njengoba ngihamba manje ukuthi kukuphi lapho kufanele silungise khona, kukuphi la kufanele singezelele khona, kukuphi la esingakaze siqale khona kufanele siqale khona.